Awu, yazi ngithanda wena. Aze uyangijwayela. Ngaleso sikhathi uthatha leyo Zandile umlalisa phezu kombhedo wami wena. Ngithola ungana nombhede, ngithenga umbhede ngemali yami, maqeda uyolalisa boZandile lapho. Ngenza nabantwana Ah, manje phezu kwalokho. uzohlaza ebantwini into ozoyisho phambi kwalabantu abangifuka abayenza ukuthi Uyangijwayela, uyangijwayela, uyangijwayela sikazi. Wena ubona ukuthi udelelisa mina. Uyangihlaza wena mos. Wena uyojwayela mina. Nalento singayikhuluma mos masibonana. Akunanto engifuna ukuyikhuluma nawe, azini ku-right. Qhubeka noZandile nabantwana bakho. Hawu, ngeke ngikwazi ukuqhubeka noZandile, ngithanda wena, uyakwazi lokho. Qhubeka noZandile nabantwana bakho. Kwakumele ngiqhubeke naye ekubeni ngibe ngithanda wena. Uthanda mina kanjani wenza abantwana noZandile? And uZandile umlalisa phezu kombhedo kabani? Umlalisa phezu kombhedo kabani? Asikaze silale phezu kombhedo, angeze uZandile. Hawu, nina nilala phansi noZandile? Endaweni yakhe. Endaweni yakhe. Eh. Hayi, kumnandi kuba uwazi uphila kamnandi. Uzothina ethi ufuna ukutshela iqiniso nayo, ngiyakhela iqiniso. Vele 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 shaya ro. Eh. Kushuthi azini hlala noZandile.